Sabe? Hallelujah. Yes, Amen. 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 Ngiyele mamkhokheli wami mamvangeli abashumalikazi omama abasha egameni lomfelo wami uJesu ngibingelele nomakhelwane egameni lomfelo wami uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ke bazalwane noNkulunkulu osiphelelile namhlanje enkonzweni yabo mama ukuthi bazalwane sifike kuleli khaya. Amen. Bathandekayo. Akuyi ngokuyihlelela wengane zenkosi ngifonele uGugu ekseni ngathi Gugu wena uzoba uMC umama uBhili ngoba uyahamba ekhaya uzosipha izwi. Hayi mangisendleleni kuthiwa kwabalo umuzo ozowunikeza omunye umuntu. Angitho umzo wakho kufanele uthathe isikhathi. La imoto emangena la ihle manje angazi ke mina manje ngenzekani manje mina.
Kuthoka abantu lo muzi ozowunikeza uMamBhila uvule wena ungawuvuli. Amen. Amen bathandekayo. Abelike ngane zenkosi. Ebusuku mangiphupha abazalwane ngiphupha ngimi nje lana abazalwane ngiyazi le anti ekade ikhanya ila iyosho umzi umhlophe wonke nyamangala mnaka cream white umhlophe konke kuze kuyofika ephasiti engathi ngitshengisa labantu engimi nabo ngithandibheke nje ukuthi kuhle kanjani kuze kuyofika ephasiti ngithi mina hawu uma mkhokheli umama umzila ubethi akakaze ubone lo muzi ukuthi mkhulu kodwa ubumkhulu okudlula la ungathi yoshona le umhlophe nje abazalwane kuyale ngimi la mina abazalwane manje ngakho uNkulunkulu ethi cha awuzuvula uMama uBhili uzovulwa uwe. Amen. Amen. Bengenalo nezwi bazalwane, bengenalo utho kodwa ngoba sihamba ngomoya. Yeah. Ngoba abazalwane asizenzeli. Amen bathandekayo siyakontrolwa. Hallelujah. Baba abafundisi beluke bazalwane ngoba beza namahehebe esontweni. Into kade iarrange ubusuku bonke. Yeah. Ngiyofunda ngalelizwi futhi ngiyofike ngithi. Aze kukhona nangazwani naye athi ngizomshaya impela namhlanje. Amen bazalwane. Thina sime labazalwane singazi nokuthi sizothini. Amen bathandekayo. Singazi nokuthi sizokodwa uyena abazalwane ozosikhulumela ngokuthanda kwakhe. Amen. Sambonga ke bazalwane uNkulunkulu sibingelele noma umfundisi wethu bazalwane ekhona phakathi kwethu bathandekayo siyamukela bomama bami impela ke kuhlanganweni bazalwane ikidudulwe bazalwane lenqola ngani senkosi ikibanjwe lenqola bazalwane idudulwe ngempela ekuthe umhlabelele siuhlabelelile wathi wesathane wathi ake usuke endleleni wesathana ubone ukuthi siyathandaza ake sikusho lokho bazalwane sithi masikhipha umlilo ungathi masithi siyathandaza sibe simgcoba ngamafutha usathane sithi masithi siyathandaza bese simchisa amen bathandekayo sambonga kuNkulunkulu bathandekayo lengazi ukuthi ngiyoma bangihlatshwa amabhodlela ngigijima lapha ekhaya bazalwane ngithi ngiyakhuleka nje hey ingakho la ematsheni obazalwane silala sigqokile ngoba bebothwa ngiyathakaza ngoba bephuma ngithi safundiswa abazalwane kwathi umama akalandanga le dress ekhanya ulala ngerokwe indoda ilala ngebhlukwe elide neskipe esinemkhono emide ngoba kwathi uMondlo basifikile yojobzela ngeande amen bazalwane lento ngiyibonile namhlanje angazi ukuthi ngiphumelele bazalwane inyawo lezi mawungayibheka namanje ubethe umntanami ubuthele sizongibheka namabhodlela kaphansi amen bazalwane athi uNkulunkulu bathana lo muzi amen athi uNkulunkulu bathana lo muzi manje athi ufafaze ngegazi uyathela athi ayijabalanga basezwini amen ubaniko ngangithinta hayi akekho hawe ma hayi ubaniko ngangithinta ngomtshana wakhe imfenyanyana yakhe ngenamazinyo ubani ongangithinta ngodikonoshana wakho ngenamazinyo mawuyikhona kufanele wazi ukuthi awuthakatheki mawuyikhona kufanele wazi ukuthi akekho ongakuthinta ngoba isileko sithi masime ngakuyo ubani ongamelana nathi Jesus ingane zami zilanja anginavalo angaze ngicabanga nendoda ukuthi ngabalele kanjani anginalo nje uvalo ngoba ngiyazi ukuthi kuyakhuleka ngiyazi ukuthi kuyathandazwa nangu uNkulunkulu ufikile ke ngenkazimulo yakhe amen ngisho ukuthi kuyathandazwa amen ke bathandeka aye mina ngijike eceleni njengoJohn sasenyajika manje amen bazalwane siyabonga amafila phamphaka beyithambile intombazana amen ke bathandekayo enkonzweni yomama bazali sekuzovuka izifundiso ngoba sinomakoti labafo makoti akhona umakoti la sekuzovuka izifundiso wena wabuke ngathi umakoti awuseyini umakoti kodwa umuhle ngathi umakoti nami makoti nabo makoti yembo makoti hey sizonifundisa manje enkonzweni zomama siyafunda Jesus kodwa ke namhlanje ngisazofundisa abafazi babaholi ukuthi hey bo musuba uEva ungabi uEva amen bathandekayo uyabona mawunkosikazi womholi usenkingeni hey ngiguga nje bazalwane ngiumakoti ngani umatekwane ngangisenkingeni kodwa ngibonga ukuthi ngangilawula umoya ngcwele akekho wayengifundisa wayengitshela umoya ngcwele ethenze nje athenze nje athenze nje athenze nje athenze nje amen
Amen bathandeka. Siseyile ibandla elikhulu ke futhi nelasematsheni sasifundiswa abazalwane. Sathatha ingane zenkosi. Kwasisizo omamanana basishiya nefa. Amen. Okuye ukuthi mase kufikile leso sikhathi uthi umamanana wathi. Ugogo umanana wathi. Oh Jesus. Yathatha abazalwane asikhongothi into basikhuluma nje. Lento esikhuluma ikhona. Amen. Amen bathandeka. Amen. Amen wasala. Ukuthi umama ekhaya uyena abazalwane okufuneka be strong. Yeah. Umoya. Amen. Uyena okufanele kube strong kumoya. Yeah. Ngoba yena uzoba isikukukazi la ekhaya. Jesus. Ukhona nezingane kufanele abe isikukukazi. Amen. Amen wasala. Amen. Mina sengihambile le ndlela sengazi yonke ikind yomuntu ukuthi umuntu unjani. Yabona umuntu wesilisa uweak too much. Amen. Amen. Umuntu wesilisa uweak too much umuntu wesilisa. Amen basala. Amen. Ngizokusho lokho. Kufanele ke abe weak umuntu wesilisa ngoba waba weak ensimini yaseDeni. Yeah. Leyo moya woweak kaAdam ensimini usekhona namhlanje. Ah Jesus. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngihambe kakhulu evangelini lasematsheni athi uNkulunkulu bheka la. Athi bheka la. Athi funda la. Athi funda la. Kanti ngifunda nje abazalwane sengiyokwazi ukumelana namaqhinga kaSathane. So Jesus. Amen bathande. Ngafunda ngingakashadi nokushada ngafunda ukuthi omama abavukelwa yimpi ekholweni baphila kanjani. Ngafunda bese nobaba lana bebe bangaki labo baba ngathi ube yi1 futhi ngeke ngimusho ngegama yamazi uma ngikhokhela baba sesizwe beyi1 bi1 indoda bekuthi ufuna ukubona uPetro umbone ngamehlo. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Ubengafekekile ubaba emncane ushodi ubengangubaba kaMama. Yikho ngibathanda nje ushodi. Ubungeke umbheke emahlweni ubahamba. Bamamba umbheke emahlweni kanje ungeke. Ungeke umbheke kanje emahlweni. Mayiqhamuka ugula ekushanga esithunzi sakhe uzamle khona lapho ushayeke phansi uphuma ukufa. Ngiyizwa ukuthi ngithini. Jesus. Ehlalo sazini uNkulunkulu amvuse ekseni enengane ezi6 amvuse ekseni athi gezi ingane manje uhamba eSouth Africa akana passport akana mali akana lutho. Amen. Akasi ingane zakhe nonkosikazi wakhe bahambe bayome emgwaqweni ifika imoto from Swazini isizombeke eOrlando. Endleleni uthi uyangena ehotel wayathi abantwana balambile indoda yabathengela ukudla badla yabathatha babeke eOrlando yaqeda yabathengela igrocer yabanika imali yokubhadala irent. Kwakuye yona lo ndoda kwakuyingilosi yasezwini. Yesu. Yeah. Amen. Amen bazara. Amen. Engayithatha ipassport. Ngoba abantu bathi unamanga umuntu nami ngathi hayi cha. Mina ngizokwenza. Mina ke ngiyakwenza okusho umuntu. Mina ukube nani zonke lezi zinto esisho niyazenza ngabe ngiyakholwa. Amen. Manje ngicina ngokuzwa. Yes. Abanye bayalamba kodwa ngathi mina kwafika ingilosi egcwalisa amabhakede phezulu kwekabe kodwa badlile nje kunamhlanje. Ngoba bakwazi ukuthi wena ingilosi owagcwalisa amabhakede kaMamatekwane akawuzowagcwalisa la mndofakaza. Amen. Yes, amen. Abakwazi asifakazela ukuthi siqonde ukuthi siyakholwa sinike ikhaya. Amen. Amen. Hoy bathatha abantu abangathatha uFezile ngathatha uThabo. Sahamba sayisuthu. Ngathi ngiyahambela ke namhlanje. Ngathi ngiyahamba ngathi ngilosi uthi ubaba umamba wathi eqala pha ePorta Gate uthi libaleli ilanga kwehla isithwathwa. Kwathi qho amatshe lawo amakhulu uthi ashaya kwashuma uthuli intuthu phansi babaleka bangena lapha. Amen. Amen. Ngihamba nengane zami ngangena eSwazini. Ubaba lo phethu baba lithi hey webaba yeyi ngihamba manje oza ngapha Fezile oza ngapha okuthabo kwasekukhulakhulu useyeza ukuthi siyeqa uThabo usuku makuzi iphoyisa liza ngapha uyagcuma uThabo uhlala ngapha iphoyisa lemuntu umntwana lo kana passport wayebaleka kodwa ngadlula ngoJesu. Amen. Ngabuya ngoJesu. Amen. Washona intombazane yaseZimbabwe yashona yathetha kahle intombazane yaseZimbabwe seyitetisa kahle esibhedlela bacasula ukuthi uyitetile bamenza operation. Washona.
Uthe mayiseshonile indoda uyise umntwana kana passport. Ifamily yakho ayina passport. Yangizwa ukuthi ngithi. Amen. Ngathi asambeni. Sahamba. Sawela mawusaya le abakunaki kakhulu. Manje mase sibuya ngenge yini leso. Lela kugezwa khona inyawo uma ufika. Ibutswana kudlalwa lapha. Udriver wathi angisahambi ngale ndlela imoto yami ifile mubi lo mgwaqo ngihamba ngebutswana. Sama sathesa bazodlula wathi ngihamba ngebutswana ngathi asambeni. Sahamba. Ngiphethe ingane kaMangeni ngapha ngiphethe lengane ezele. Ngathi ngeke ingane ihlali ungayi ngaba unina. Bayibone laba kubo kanina ukuthi nansi ingane afe ezala. Ngenxa ukuthi ayina passport, ikhona passport yasezulwini. Amen. Wathi mase sifika lapha eButswana sageziswa amakhanda, sageziswa inyawo, neemoto zikhona gezwa ngamakhanda kuthiwa sizothela ukufa. Sageza nje kahle, sahamba. Ngathi ngilandeleni. Kukhona nezangoma lapho. Ngathi ngilandeleni. Ngayiphatha kanjenga. Intombazane eyayimi lapha egate iyasukuma yangihlangabeza nezingane. Yathi mama labantu laba abana uNkulunkulu labantu abananembeza. Bakuyeka nje umdala ngakuphatha izingane ezimbili. Oyithatha intombazane, wathatha isitulo sakade ehleli kuso, wasibeka ngaphesheya, ngahlala nezingane. Ngahlala sengweni phela bawuwelile lapha. Hayi ukuthi usuka nje la emotweni usuhleli la. Uwelile njani? Ngahlala. Ngayithulela. Ngitshela ukuthi bazalwane sathi sifika la eGoli ikhumbi yayithi. Bengahlabelela abantu. Bewabonile abantu. Ukuthi uNkulunkulu uqhamuka vinjelwa. Akukho vimbela uNkulunkulu. Wena kuma noNkulunkulu wakho. Ukuthi lokho manje ngiyakwenza ngegama lakho Jesu. Jesus. Amen. Manje ngishuthi ke bazalwane. Namhlanje ngenxa kaEva. Ngoba uzoba mubi. Inkozi yomama namhlanje uvala amadlebe wena. Uzoba mubi sisi. Ngoba uzothemba indoda uthi igcwele uNkulunkulu le. Ngeke ngithintwe yilutho. Hey, igcwele uNkulunkulu le ndoda. Ayikho into engangithinta. Utamase wena. Futhi specially nina. Inkulu uNkulunkulu okothi into mase sifile anenzise yona uzobulala wena. Amen. Zokhuluma wagcina namhlanje ngife ngihambe ngezweni. Hayi manje. Uzobulala wena. Akwaphuconka amathalente kade kuphewona. Utamase. Uyazi ukuthi uyakuncela. Ngoba namanje akadli uNkulunkulu uthangadli wena uletha amasemeji. Ngoba uzwe kuthiwa indoda iyondliwa. Awazi ukuthi akuyona indoda le. Amen. From today akho semeji. Na uqobo udli. Na uqobo uyamseka emkhulekweni yakhe. Ngoba umama ohlakaniphile. Akunakumitha la. Akunasisu la. Uzobe ekhohlisa akuthandiswa amatshena akwaliswa amatsheni. Ngoba umoya ongcwele lo ukhulelwe. Amen. Moya ongcwele njalo uzofuqa ukudla. Amen. Mina ngatata ngifika ematsheni ngifika. Ngangina 9 months ngifika ematsheni ngateta ngizila ukudla. Amen. Sasamba ke thina sihambisa inkonzo ngasikwa mina ngakumela amapeni sivele 2 sasikhonze 2 ngolosithathu sizila ukudla siye e2 sinyuka inkonzo yayiphuma ngo10 ebusuku yayingena ngo6 abantu bevele emsebenzini izongena ebusuku inkonzo senyuka intaba ebusuku siye emakhaya. Ngathi mangifika ekhaya ngifika 9 months ngisevangelini kwanomuntu okhuluma ukuthi wena udli wena. Angazi lutho ngevangeli 9 months. Wathi awudli ngahlala ngadla. Ngathi ngiqeda ukungadli ngagijinyiswa isisu ubusuku bonke ngoba la ematsheni ugijinyiswa isisu mawuzoteta. Asifuna ukubona amakaka thina la. Ingilosa iwafuna amakaka. Amen. Ukhatha umoya ingcwele ukhiphe konke ukungcola. Noma usuthi uyakhalula uthi ukuthi inkaka ungaphumi lutho ngoba ukliniwe ezulwini. Amen.
khona umuntu akhipha into engaka sesimukela umntwana nento engaka. Amen. Ngakhishwa isisu. Ipain lapho selingenzani ipain. Kwathi masithi 7 o'clock bangisa sibhedlela. Ebhara. Ngathi manga thoko ngicela ungithengele amasi nohafu wesinkwa kusukela mina izola ngidlanga. Wangithengela. Thema ngehla lapha emastepisini ebridging. Waqoma la umuntu. Wathi kuphana lo yamuntu ohluphekile ungakudli lokudla. Ngahamba ngayongena eWoodi. Nami impela ngizange ngize ngidle. Waze washawa 3 isikhathi engathetha ngaso. Ngingazange ngikufaka ukudla emlonyeni kanti ngizothethiswa ingilosi. Uyasilwa ke sisu uyangizwa. Indoda nje mayisila ukudla nje nawe akho umntwana walamba la uzodla umoya ingcwele. Amen. Yonke nje into kade uyenza uyayenza. Yonke into kade uyiyo umusha uyayenza. Inkonzo zabasha isafuneka kuwe. Awukabi mama wena. Zisadingeka kuwe usalunywa ubusha. Ubusakuluma ubusha. Umbonile umanga kubani? Kasibongile. Umbonile? Akakukhumbuzanga lutho. Wathi mina ngizazi lokuthi ngumama. Yebo. Wathi masengisa umtshali kuyavuka into zami. Yeah. Inkonzo kade uzenza uzilisa abantu abasha. Ubeluleka abantu abasha ngiyasifuna namhlanje. Amen. Ngoba ungazenza uzokushiya umoya uwisele ndoda. Iyowa noma kanjani wena make wawa. Ngiyakwazi lokho wawu Adam. Wamuyisa uEva. Amadoda amaningi namhlanje asetshwaleni ngenxa yabafazi. Akakutshela abaningi na? Baningi uyangizwa. Ngifuna ukutshela namhlanje umuntu wesilisa akana balance neze. Uyezwa mamfundisi? Akana noma ungambona evutha kanjani ungajabule uyavutha. Uyokuphoxa ngelinga ngeseshelelekile. Ngenxa yakho ungakazi umkhosele. Ngenxa yakho ungakazi umfukamele. Amen. Mina ngibe nendoda ehamba umhlaba wonke jikelele mina. Wonke umhlaba. Akukho ubaba la ngekho khona manje akekho ekhaya. Kodwa uyaphila. Amen. Ngoba ngihlala ezini kaNkulunkulu. Ngihlala emkhulekweni. uNkulunkulu ubonisa mina nesilingo noma sokwehla. Abonise mina mama ohlakaniphi igadile indoda yami. Amen. Anginandaba ukuthi umongameli ukholwa kangakanani. Ukholwa impela umongameli impela webandla. Kodwa ngibhekene nesithu uSathane esingasheshe imnyonyobele. Amen. Amen. Mighty God. Amen bathandana. Ngikusho lokhu ke baningi mangababala ngamagama ngakhalinye. Abakhulu abaqala leli ivangeli. Nabaqala leli ivangeli. Ngenxa kamama. Mase ifuna inceku uya kumama nje akahluphi. Mase ifuna futhi uqala kade eze kancane nje. Iba uhlaka lakhe ke siswa. Iba uhlaka la uyakhona kusukela from today baba yoshumayela estradini uye estradini mawusikwa usiko lestradini obhuqa khona lapho bangilande ngemoto ngizokuzalisa khona lapho. Yebo. Hallelujah. Amen. Iba isibonele sihle nabayoshada. Baso bathi thina unombulelo wayenza kanje. Unombulelo wayenza kanje. Ungabi isibonele sibi. Amen. Shumela ivangeli manje usungena ebumameni ulishumayele nangenkambo. Amen. Ngisho bazokhulelwa. Awulalwa sisi mawukhulelwa. Uthongo nje lutho. Awulalwa. Awulalwa ke siswa. Kuhle ngoba nginawe, ngibelethisa nawe. Besisho lapha, nawe kodwa uyahlupha nawe. Ubulala, ngithi ubekusho wena. Ilanga lonke ingane izini. Basifile. Kodwa
kodwa nawuvula ngoba ngalenkathi ukhulelwe ngalenkathi uthi kuyavuleka ngalenkathi uhamba ngalenkathi ugoba usebenza umithi uyayiqubuza wena self ingane makoti ziyavuleka indlela Amen. mawuhlala nje uhlala injani ithi usisi uthula uthethu every day yini imithi Athi ngishawunja kulo manje sengishawunja kulo ngephi uma kanjani intombazana ubambelela la uma kanje mina ngi-street bazalwane angihlali kanjani uyafika sawubona gogo hawu ubambelela babelele qolo kanti kunani gogo ngithi ngenzeni ke mina wena babelele qolo ngenzeni mina ngenzeni Jesus bahlaze bahleka benoduthe ngenzeni ngoba mina ngibambalana mina la sakuthanda lokhu kuhlukana nalokho usithanda yathanda ngeke kuvumele kuhlukane ngithi sekuyathanda ngeke mina sangazi ngivume kuhlukane lokho bese ngisikuma uyathanda kodwa ukuthi kuhlukane ngiyakutshela ngithi kancane-ke manje cina angihamba mina lengithi engathi ngithwala imthwala ngikholwa ngumthwala kaNkulunkulu kuthethelela izolo haleluya sizokutshela namhlanje makoti akushonke ibhodi weziko sisiwami iyadla indoda ayidla kunandaba ibhodi ingilosi ziyadla akudliwa ko-KFC emzini akudliwa ko-KFC akudliwa ko-Doroxini lokweni Petros ongabazi bapheka ubani ibhodi weziko mama noma ngabe upheka umjogo noma ngabe uphekani akushunqa endlini kwakho kudla ingilosi azibadla oPetros ingilosi azibadla oMadonald bomama noma ngabe unokudla umjogo akushunqa eziko kudla ingilosi afika umuntu elambile akusho bazalwane ukuthi unokudla unakudla lokho khona kuyeziko amen futhi lokho khona kuphakela abantu bayingena nje umuntu umphakela amen uyatshala kuyomila yeah one day kwamila bayothi uthwele masekumile amen sandla sakho makoti sibe manzi uxove mntakwethu uxove zithi izandla zika mama uhlakaniphile ziyaxova ziyagoqoza uthi ugoqozila uyibuza indoda uthi uyadla namhlanje uyagoqoza bususu uthi ngingakuphakela ithi hayi ngisemkhulekweni wafika abantu minani amen yilo ivangeli lesi angitsheli yena ngitshela bonke omakoti abakhona nomama abanabantu ngizonihambela one day emzini wenu angazi ngayo anongibuza kwabangazi kuyofika ekuseni ngingene uyahleka ngoba uyangazi ngingene thola ukuthi indoda ayikadli awukagezi awukenzini ufake ebhentshini ngibenzele ebandleni ngithi unje uye ebhentshini amen angeke bekhona Kathi gogo nawe usugugile manje ngithi hey mina abazalwane ngidlalile indima hey uma kwangibona ngidlalile indima ayidlala enkonzweni ngayidlala endodeni yami ngayidlala ekhaya lami ayikho ingane yami ethithibele ayikho ingane yami esithithithi Jesu haleluya nakhonayo nengakholwa ayikho esithithithi ngoba ngangifaka lento enganeni ngifaka lento
Amen. Ifake seseswini umntwana wena. Phuma. Khona uphuma umntwana egxuma naye. Amen. Amen. Afunde nisho basala ngeke lo mama bafaka. Awufunde lapha kwisenzo 31. Ambonga uNkulunkulu bazalwane. Ambonga uNkulunkulu ngaleli khaya. Leli khaya bazwa ikhala sezulu. Yeah. Ingakho kuthe kuzomama namhlanje kwathunyelwa inkazimulo. Eish. Ngoba kulonela umuntu lezulu. Yeah. Amen bathandekayo. Izakha. Proverbs. Izakha bethu. uJesu wami uyaphila ngiyawesa abantu ngasilakhe ingobele yefa Yesu ithuna Siyabonga. Oh my Jesus. Oh Lord Jesus. Oh my Jesus. Yes. Oh my Jesus. Oh my Jesus. Oh my Jesus. Phakeme Nkosi Jesu. Phakeme dwala lethu. Phakeme kuleso. Akekho umshingayo. Ngegama lika Jesu bevula izindlebe zethu zikamoya babe wethanda amandla sizwe izwi lakho nalithembeka nezimpilo zethu babe wethanda amandla ngoba uNkulunkulu omunye siyale babe lonke sifundise ngezwi lakho egameni nasegazini lika Jesu Kristu mfowethu amen. Funda kuZaga chapter 31 soqala ku verse 10. Yes. Ihloko sithi ukudunyiswa kwesifazana okhutheleyo. Ngubani ongathola umfazi okhutheleyo na? Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amaRubhi. Inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye. Ayikusela inzuzo. 12. Amen. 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 Kusukela kudala emandulo bazalwane. Yeah. Kwakuthi abazali bakho mabebona intombi yakhe amakhelwane kuphele bayifisa ukuthi yotata umfana wethu. La ningathathwa ivila. Amen. Amen bazalwane. Amen. Manje lenkosi lethu bani ongathola wesifazana okhuthele. Inhliziyo yendoda yakhe iyathokoza. Yebazalwane inhliziyo yendoda yakhe iyathokoza. Akusho ukuthi ngoba umuntu uyakholwa awuyenza intando yasezulwini mama wakho. Uyayenza intando. Intando yasezulwini ukuthobela indoda. Intando yasezulwini izandla. Amen bathandeka. Amen. Mina ubaba besebenza umhlaba wonke ejikelele. Esesebenza naseMedupi. Bengisuka nezinkukhu mina igcwele ubasket. Abe inkukhu lapha ekhaya ngishama dombolo lapha ekhaya. La ihlala khona enkontrakini ngifike ngithi abahle bonke. Sekwaziwa nje ukuthi ngiyeza. Bazolala bedlile bonke abekontraki. Ngizophakamisa indoda yami. Ngizoyenza inkosi mina. Amen. Amen. Ngelinye ilanga senza umshayelwano nabanye omama lana we40,000 yonke ezakini. Manje ngaka 40,000. Ngayibhinga abazalwane ngayoshona eMedupi. Ngenza intando. Angithi ngenza intando. Yokuthi angibone ukuthi la. Yasatshenzelwa. Hayi agcina ngokukuthanda nje. Uthando olungenamsebenzi lufile. Luzosheshe lufe. Uma ngabe ungesona isikhukukazi ungalisekela uthando. Lwendoda yakho nolika Jesu. Amen. Hayithi. Hayiphinga. Ngayoshona eMedupi. Ngafika ngathi baba bengishayela. Na imali. Yabala yagcwala itafula. Kwathi sagcwala itafula. Wangena umngane wakhe. Wangena umanaka umngane wakhe. Wathi hela. Shona kana. Kiyama. Wathi yini? Abuthi manaka. Umsali wokwangihlola kahle.
Hey, akusimfazi le isikhukhula. Ufike washe ekhaya ke kithi wathi akusimfazi le wathi umfowethu. Uba umfowenu ngemsebenzi hayi ngala akusebenzi lokho. Yeah. Ipi? Uzokakushiya ke sisi wami ayolala kule kamera uzokakushiya tata. Embiza uNkulunkulu. Yeah. Uyabona mina lapha ekhaya ngilala. Yeah. Oy mame. Ngoba manje kwabonakala ukuthi mangilele naye manje fika ingilosi ngishayela embanje ngichuma ngibheka phezulu. Wathi hayi mina ngizule ngiyasebenza phela mina ngiyakhathala. Ola ngibheka phezulu sengisho haleluya sengiyophuma eminyango. Oh wathi oh ulala ngale ngisho uhaleluya isimanga ngisho yedwa no Jesu wami. Angifuni nje inhlambuluko antile baphukana sisi kubasho ikhali ncebo le izovunyelwa uNkulunkulu ukuthi ize kuwe uyena ozoyitshela futhi mayentshela mawukumoya na uzokutshela ukuthi namhlanje ilanga lokuthi ngiyaniboleka tshela mina hayi nje pepenene njengasemasontweni okuthiwa umbiza noma semnyango uthi nali ikamela ufebe Amen. Uyakutshela umoya ingcwele ngoba nomzimba kamoya ingcwele. Amen. Mina ngisasebenza ukungitshela nasemsebenzini. Athi sheshe ufike ekhaya lungise kahle ilanga ngiyanimoleka. Kanti na usemtshelile ngalisiqwayi. Ngizosibona nje singena eminyango asesiyazi ngoba nabo njalo bayenye into. Mhla uNkulunkulu emtshelile ukuthi inkonzo namhlanje uba nomusa lo izigaxa. Kodwa mhla engamtshelanga hey wena. Amen. Uyaboleka insuku zonke embhedeni nobaba. Awuyi noma kanjani. Uyatshelwa ngoba sithi ithempeli lakhe leli. Amen. Apostoli Paul amadoda athi umbhedo ungabi nacala. Ngoba la umashidi nalo mbhedo olala kuyo kumangalela phesha kwethu. Uma uzoba nombhedo ofana nombhedo wefele. Amen. Amen. Siyabuswa kaza. Angifuni inhlambuluko ukuthi ukushila. Nawe ke mhlawumbe ubesho uNkulunkulu ethi mshiye uzothini? Uzothini umama? Uzothini umama? Akho mama ngalezulwini. Akho mama. Amen. Amen. Kube Uyenzela okuhle kungabi ngokubi. Zonke izinsuku zokuphila kwakhe. Ufuna uboya. Okay. Number 13 ithi ufuna uboya bezimvu nefilakisi usebenza ngezandla ezivumayo. Amen. Amen. Uyasebenza lenkosikazi. Uyasebenza lo mama. Amen bazalwane. Ufuna noboya bezimvu. Sesizozivusa lezi inkonzo manje. Zokuthi abafundi ukuthunga manje basifundise ukuthunga. Sibe busy bomama. Sibe busy. Sibe busy. Baboda abathunga ikhwama zamaphexi. Baboda abathunga mama. Awubheke nje khona manje bazalwane ukuthi ngempela sisele emuva. Ngibone mina ngithengele umntana wami ishidi lelelu velvet. Yini? Ho. Alifudumala ukufa. Amen. Mangabe ukhichima uyothenga ngaze ngawabona lapha emarket bayishibhele nje ovelvet. Sithunge amaphila khona, sithunge amashida khona. Qimu siyathengisa singomama besililo abahlakaniphile abazofundisa noma koti babo izandla zabo ziluke ziphothe. Amen. Ngiyakwazi ke ntombazane yami ngasekhuthaleni kwebhizinisi ngiyakwazi ngasekhuthaleni kwebhizinisi ibhizinisi into yakho. Ibhizinisi into yakho. Ngoba indoda yamthanda umfazi osebenzayo. Indoda yamthanda umfazi okhuthele. Amen. Hayi ivila lomfazi. Abanye abanenhlanhla ke bathathwa bagana amadoda akhuthele. Akusho ukuthi ngoba ekhutheleke wena
wena sewulandela ngemva jump ube phambili alandele wena ikhaya libuso mama kubeka Verse 14 uthi unjengemikhumbi yabathengi ulanda kude ukudla kwakhe uyavuka kusebusuku aphe abendlu yakhe ukudla namantombazana akhe imisebenzi yawo uyezwa ke uyavuka lo mama lokuvuka kwakho ngo12 ebusuku upheka imidoko ungakuyeki ngunaphakade izikufice lengane unjalo nayo mayifika futhi uyivuse nayo amen ithi uyavuka kusesemnyama lo mama athungathe ukudla athungathe amafonishi athungathe konke uyafundisa yebo mama njengoba ninentombi engaka nje ningangene emahlazweni ningangene emachilweni amen mina lapha ekhaya mina ngiyahlala mina kungolile mina kunjalo mina balinde baze babuye ngo3 esikoleni mina ubayazi la ngihlalele ngithi amen hlala afika sikhathe ngithi intombazane ikhathile kwenyanga kade ngibathethisa namhlanje kuseni ayi mina koko ngiyahamba ngiyobhala manje kufuneka ingqondo yami ithi hey ingqondo yakho mayenza ayiqale ekorobheni phansi uqala Yebo. Ithi. Hayi. Basile. angazi ukuthi bengithaka enze sengikhohli yabona leli dimu lokhohlwa mina nonke basematsheni ngisazonifaka 7 days ngilibulala Ayisabe. lesonto ngizobe ngifundisa ngalento yenu yokhohlwa thina sikhule thina ekhaya kukhona intombazane okuthiwa uThembi lo ntombazane le yaqale yajola intombazane yajola mayise ijola intombazane ibikhohlwa ngisho nayo into iphethe ogogo abangakaze bajole bebazi ukuthi uThembi useyajola bambone ngani ngokhohlwa Yeah. bathi usuqomile wena Hey. ubonakala ngokukhohlwa ngoba manje udlala inyoni hey sidlala ngcono ke nani la igoli emakhaya abaqomile badlala inyoni amanzi alandwa mhlamba alandwe 2 enyuka intaba nomgqomo kuthi mayifika nje wabeka endlini ithi inyoka inyoni hayi nginesini ke bankosi yami awuchaye ubana ulazi chaya telesi ikhali inyoni uyangizwa mama ikhali inyoni phezulu esihlahleni uThembi athathe lonke lebhakede alichithe phansi athi indoda yakhe siyambiza ngoba bebizwa ngamakhwela bebizwa ngamakhwela bamantombazana alichithe inkosi yami ahambe kodwa my distance nje nasekhaya iphinde izokhala esihlahleni esiseduze kwakhe ithi Ado, kanti lenyoni ebikhala, kanti lenyoni ebikhala. Kodwa amanzi ayafuneka ekhaya. Ayoshona emfuleni futhi ngenxa yenyoni, ngenxa yokuthi uqomile. Yebo. Impawu zoqoma zimbu intombazana. Manje la ivangeli nasifuna impande zoqoma. Oh ngempela bazalwane ihlazo elikhulu thina ke nogogo ungcobo nogogo nithi bese sibanjani Hey Nkosi. Enkahle oDaniel noAbednego babenjani Hey. kusho ukuthi khulu ihlule elala khona ihlule lana la eqhosheni yilo leli thina sesinalo ngoba lobuchopho how many years ugaya lobuchopho injini yegaya lobuchopho isizikrekhile madeswayi nje ngengikhohlele mina ngempela mina ke ngivume ngimtsha ngifanele nogogo nithi angeke impela ngeke madoda ngingafane ngife ngingake ngizile nokudla ngihlale nje ngithi ungifanisa nogogo nithi mina ukuthi nje kancane kancane mina ngikhohliwe kancane kancane mina ngikhohliwe kancane kancane mina ngikhohliwe yini le estrafe ingqondo la ngoba ingqondo yomuntu omusha ithi ingqondo yomakoti ithi ingqondo kamama omusha ithi icabanga lento engakayiboni ayicabanga yakhe noma engakayiphathi ngezandla yakhe insizwa nizongithola namhlanje nje Sunday nizophuma nje nithi khohlwa
Sathane ethatha into zakho. Yeah. Yeah. Yes. Ngoba ukhohlwa njena. Nhlalo. Obheke lokho kungithuma obheke sewuwani uhlala uthe ngifona phakathi. Usukhohlwa yonke lento ubuthini sakuduma unhlanhla la. Manje sifone insizwe ezokhohlwa. Ngoba sibhili into ayikuwe. uJesu nempilo yakho kuphela. Yini le yenza ukuthi ukhohlwe futhi manje? Izulu. Yesabele. Amen. Ayofundisa lapho ngiqede ngifaka umkhulu. Wonke umuntu okhohlwa ayangisiza sondile. Asondele impela ngoba idimoni bazalwane, idimoni. Usathana unamaqhinga. Tshele mina. Sinentombazane lana uyayazi umama. Ikhuthele into ongakazi uyibone. Ishumayela ivangeli. Umshado wayiwaphuma kubona, waphuma kwidrama. Ngendlela eyayikhuthele ngakhona mama uzile. Kwathi mayishada wonke umzalwane wayifisa ukwenza noma yini. Abase SABC beza nemshini, lo drama beza nemshini. Ngendlela lento kwakuthi mayifike kwakho nje uthande siyayibangwa. Amen. Intombi madoda isho ngeshopha sayo. Intombi madoda ibangwa mayingenile ibangwa. Ishumayela ivangeli ihamba wonke umhlaba. Kodwa make yafika kwakho nje yazolala kwakho uzobona. Wangena emshadweni wafika amkhumula uSathane. Ngabe ngitshela ugogo uNzobo ngoba wakwahlala nakwakhe. Amkhumula uSathane. Hayi mhlambe ekhathele nje ngoba sengiqale kumama. Mhlambe komama kuyakhathala. Mhlambe nje sengikhathala nje. Umkhathaza kanti uyakha. Wakha amabhilidi ukuthi uyawuchitha lo mshado. Mama into kade ungeyona ungayivumeli ukuthi ube yiyo. Into kade ungeyona ungayivumeli ukuthi ube yiyo. Ngoba kangeni kabuhlungu uSathane ungena kahle. Kanti usezobulala. Mangathi uvuka ekseni kungasavuka uvuka ekseni umzimba usuhlala ubuhlungu nje bika emkhulu enhlambulukweni uqeda uzilisa ukudla ishaywe leli demon akanibheka ukuthi yini enikhathazayo ngoba yona lento ekukhathazayo yiyona ekuvaleni inhlanhla zakho. Yebo Nkosi. Sekuvamisile. Wathi eshada lo ngaya khona ngathi ngiyokubheka ngizokubheka ngoba sengiyazi ematshenti kuvamisile lento le. Sekuvamisile. Namanje uzoshahla nje ngizombheka ngizomgada. Yangizwa ukuthi ngithini? Nala ikhaya ngiseza. Kusho ukuthi uma ngifikile. Ukuthi ngizonothisa namhlanje ukuthi ngiyeza. Ngoba lento ihambisana nobubi. Ayihambi yodwa. Ukwenqena nje ukuhambisana nobubi akuhambi kodwa. Isichitho sokholwa leso isichitho sevangeli. Ongesona samakaka lawa afuthwayo. Ilokho bazalwane umama ohlakaniphile wenzani? Verse 16. Ucabanga ngensini ayithenge. Yezwa. Ngesithelo sesandla zakhe utshala isivini. Yezwa. Ziyatshalwa ke manje ivini bazalwane indawo sayithola. Ziyatshalwa ivini bomama. Ophela icomplexion. Noze niyogcoba ibofu. Ziyatshalwa ivini bomama. uNkulunkulu sisiza kahle ukuthi sitshale ivini. Ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi ukudla kuyadura manje. Amen. Uyabona futhi ukuthi ukudla kwakho la kuzoba nepoison. Amen bazalwane. Amen. Uyabona bazalwane. Kade ngisho nje inhlizweni yami ngithi yazi ngalobaba lona otshalile leNatali okudliwe emasimini uNkulunkulu bezositshengisa ukuthi kudliwa kanjani. Amen. Amen bazalwane. Ngoba bazalwane uNkulunkulu ubona kudala ukudla uzokuthenga mawulambile ufakwe lento. Abo balongitshelele into leyo ngitshele impela into ebuhlungu bazalwane. Kuthiwa kunento efakwa la. Kuthiwa ngathi starter pack ifaka if papa manesi kuthi ifaka la ukuthi ungazali. Ingene ngani into efakwa la nasesibelethweni? Implant.
kuthiwa kufakwa Yes. manje kuthiwa 5 years lethi ihamba nawe Awuceba ngiyovala. angitshela ukuthi kusho ukuthi ngenkathi iziyofika esibelethweni iguduza umzimba wonke Bulala yonke into. ibulala yonke into yakho iziyofika khona mangoba sebefe bephila amaphili party yilokho abafa bephila ngoplat Implant ya. mawufaka nje uplat usufa uhamba Ufuwaba. uyingcwaba kanye nengane lezo ibulala esibelethweni sakho amangcwaba ase-avaloni agcwele kuwe Ah. Yesabe. Siyabonga. amen Kuyetwa hono kubonga kuyeye Sinisayo kuyetwa hono kubonga kuyeye Sinisayo